Engazi ukuthi uma ekhuluma ngoShembe ukhuluma ngomuntu ongake angisize. Insizwa kaShangazi uSibusiso uthe ngonyaka ka2015 ngoMeyi phuma emotweni eyesitolo wayeseyawa bamphuthuma abantu kwatholakala ukuthi njengobewa lo muntu uyagula base bemphuthumisa esibhedlela eSunshine bafika bamxilonga odokotela batholakala ukuthi unesifo senhliziyo yakhe ivuvukele ngosuku lwesithathu base bethi Sibusiso lenhliziyo nayo isakufanele sicela ukuba uvumelane nathi lenhliziyo sikhiphe bese sifaka inhliziyo yenziwe ngezandla abantu bayibiza ngewashi wavuma uSibusiso wayeseyiswe etheater wafika wahlinzwa ngempumelelo yakhishwa inhliziyo yakhe emvelo wafaka inhliziyo yenziwe ngezandla kodwa wangalulama waqhubeka wababuthaka thema kufika umhla ka1 kuJuly ka2015 umkakhe wayesehamba wayomcela ngicela ukuba ke ngiye naye ebuhleni mhlawumbe unyazi ngizomsiza ufika lapha ekhaya bangene ngempumelelo Unyazi kade ngilibukela lapha ekudeni lubhizi lunekelisa abanye abantu lwasukuma lwabala nje inyawo lubhekela lwaliyovula khona umnyango omkhulu lapho liyongena khona bese liphenduka libheka emumva labese luthi unani loya wathuleka wabe sengihlangabeza ngesikhathi engihlangabeza ngaphelelwa amandla ngawa ngathathwa umunye umshumayeli wangidonsa ngaze ngayofika khona wayesefika ubabe sethi njengoba ungasaphelele nje usobizwa ngobani ngoba wena awusenazi izitho zakho zonke zomzimba inhliziyo uvumelene bayikhiphe na ngoba ngabe uqale lapha wena ngase ngithi ke mina baba engenakho ukuqonda kwanele kwabe sengibeka isandla ke enhliziyweni wahleka wabiza amafutha uVaselina kwenye inkosazana yawuletha uVaselina okwapona wangikhothisa wona wayese ugcobisa ngaphandle kwesilonda ngaphandle kwebandage kusho ukuthi wagcoba ngaphezulu kweskipe engangisigqokile wayesethatha amanzi wawabusisa ke futhi ubaba wayesethi hambani nenkosi bahamba babefika eThekwini yayisethi lensizwa ngeke sisafike ekhaya ngicela ukuba sithole indawo esophumula kuyona la eThekwini kusasa bese siqhubeka siye ekhaya ngoba ngeke ngibe namandla okubhekana nabazali manje selishonile la kanti ngikhathele futhi ngiyagula baba bafuna indawo yokulala nangempela salala ehotel into yafike mina yangimangaza ke ngoba siye sathi uma ngabe silele nje lapha yana ngabo mathuba ngeze umuntu enokho eminyango ephindelela lo muntu ephindelela ngatshela yena uZanele ngathi kunomuntu onokhayo ngabe sengisuka mina ngiyovula umnyango uma ngisavula umnyango isivalo savuleka kuqala sangishaya kakhulu esifubeni uma ngisahlehla ngihlehlela emuva sangena isilwane sezulu unyazi lwezulu ngoba umzimba mningi uZanele ngaleso sikhathi wabe sethi unyazi lwezulu ngathi uma ngisabaleka ngiphumela ngaphandle ngiqonde reception ngiyofuna usizo sengifika kuma steps aphansi lento esho uZanele phezulu ilokhu iyadlala ukuthi unyazi lwezulu yabona laba engisele nabo phansi uma bese ngibuza ukuthi kahle kuwe kwenzakalani ngibachazela bathi lo muntu ungenephi ngithi mina ngazi Holy Spirit is not a wind akuwona umoya ophephethayo kodwa umoya oyingcwele umuntu uShembe umoya uShembe unyanga masifika phezulu lama security angishiye phansi aseguqe phansi akuvele lo muntu abone unyazi lwezulu ayakhuleka manje kulaba abayithiwe ngikhuphuka nabo lo wase Nigeria aphindele emuva ebese kuthi lo wase escort avela aguqe phansi naye aphakamisa izandla ubese ethi kimi kanti awumboni lo muntu ukuthi ubani wena kwavele nje wabese moyizela nje nami ngase ngimbona oh lo muntu lona man ilo muntu ekade ngiye kuye le ebuhleni wabe sethi kimi hey kanti uyigwala kanjena kanti yini lobuzwecela lapha na wabe sedonsa ubhoko ludeke lolu bhoko wabe selifaka enxebeni kimi ngesikhathi elifaka enxebeni lolu bhoko lavele lolu bhoko labe la enxebeni lakhuphuka intuthu emhlophe esandleni sakhe lapha phezulu lentuthu isiphambana manje umlilo uzongena ngezwe kunuka kusha insimbi ngaleso sikhathi kusha into ngathi insimbi ihlangene nento ngathi isikhumba uma
Sesincedile inkosi yaphuma ithema ithi qithi phansi reception yayisiyanyamalala. Uma sekusile bexoxa uthi umntakhe Sibusiso asibuyele emuva esibedlela uyocheckwa ukuthi njengoba kunuka isikhumba kanuka insimbi kwenzekeni kuwe. Manje lenhliziyo yewashi kwenzakalani ngayo? Mangabe ngifika ke Sunshine bangicheke babe sebebuza ke ukuthi uthungiwe noma kwenzakaleni noma ubuye ukuyokwenza i-plastic surgery na. Lapha yana nami ngathuka mabethi bayabuka bayavula. Watholakala mina nje sengishile nje kuphela kuvalekile umgodi lona nezinalithi ukuthi bengenaphi la nalana la. Neyitishi lezi kimina bekungasekho lutho ngaleso sikhathi bese kusele nje ibala elikhulu lokusha elibomvu elibonakala ukuthi selisha. Bangithathe ke bangifake ePitoli nami ngisadidekile ukuthi kuyenzeka yini into efana nale. Leli washi lalabo abantu likuphi na. Elangeni lesine bangithatha ke base bengifaka komunye umshini. Into eyafika yangimangaza ke yile ukuthi bathi kimi bathola inhliziyo kimi ngaphakathi kanti odokotela futhi khona inhliziyo base beyikhiphile kimi bayikhipha ngasebenzisa iwashi kuphela ngoba phela yakhishwa ubona le yakhishwa ngibona. Baze bangitshela nje bathi imthambo yonke into ihamba kahle ungathi umuntu ongazange abe nenkingi. Mhlambe kukhona nokusabonakala la kwakuthungwe khona mhlawumbe mawuphakamisa iskini. Lapha engangithungwe khona ke ngangithungwe lapha indawo yami yokuthungwa kwakuyiyo lena noma sekuyibala elincane ngoba yikho nje lapha la lilikhulu ngoba nasemaphepheni likhulu kodwa ngokuqoqana liyaqoqana nje liyasha impela kakhulu. Uma sehamba uJesu phambi kwabo uthi nizocela kuBaba ukuthi anikeze omunye. Na uma uzostadisha lo line othi omunye usho one of the same kind as me. Ngoba lokho lesikona kuvela kude. Wahamba isikhathi esedlulile ku Shedrack. Wahamba wakwazi ukufika inkosi uJesu. Na uJesu abamthandanga ngoba wayeyiNazaretha. Wathi noma ngabe nifuna ke indlela kaJesu futhi kuseyiyo le ndlela kaShembe. Ezinye abaphikisa bakhuluma manga abakhulumi ngaUJesu yathi uma bekhuluma ngoJesu ngabe bakhuluma yazisho yona yathi ngabe bakhuluma ngami. Yathi Sabatha yimi